Idutshulwe yashona inyanga yasemandeni edume ngokucupha inqunu. Kube usizi lodwa izinkabi esidubula zibulala ngenhlamvu inyanga yasemandeni edume ngokucupha ithuna inqunu. NgoLwesibili ngeviki ledlule ngomhla ka-30 Meyi 2023 Mandeni esigodini saseGqumeni emzini wenyanga edume kakhulu ngokucupha ithuna inqunu uMnumzane Bhekumuzi Shando. Emzini kaShando kufike izinsizwa ezimbili ebezingaziwa ebezihamba ngemoto encane ebeziyipake buqhamama nomuzi kaShando. Zithe uma zifika lezi zinsizwa ekuseni ngabo-10 zibe sezamukelwa njengawo wonke umuntu osuke ezofuna usizo kule nyanga. Zabe-ke sezingeniswa kule ndlu akasebenzela kuyona uShando. Zithe zingena nje lezi iy'nkabi uShando ephakathi endlini. Inkabi-ke ebingaphambili ibisidonsa isibhamu yamdubula ngemuva. Nalena-ke ebingemuva nayo yamdubula uShando. Kuthiwa-ke kulo mnyama uShando ukwazile-ke ukutotoba ephambana nayo imvula yezinhlamvu waphuma-ke esigodlweni ngejubane ezama ukuyongena kwenye indlu okuhlala kuyona isibhamu sakhe. Kuthe esengena kuyona kule ndlu efulathele kwase kuba-ke nenhlamvu engena emhlane nasesiphangeni kuShando yaze-ke yayophuma esifubeni ngaphambili maqondana-ke noma-ke nesibele. Iyona leyo nhlamvu-ke emqeda amandla uShando wawo-ke washona. Izinkabi zibe sezibaleka ngezinyawo ezisezibheke emotweni zabaleka. Kuthiwa-ke akekho namanje owaziyo ukuthi-ke bekungezaphi ngabe-ke nolwazi. Siyacela kaxhumane namaphoyisa kuyoba-ke imfihlo. Le nyanga kuthiwa-ke ibicupha noma-ke ibicupha-ke namhlanje ithuna emva kwezinsuku ezintathu ababulali-ke belandela umufi. uShando ubeke endlini yakhe-ke yokugcina izolo ngesonto kubo-ke eMandeni eGqumeni.